Emakhosini ngiyabingelela ukhulumayo Makhosini Tshali. Ngiyakubingelela nawe mkhulu, uyaphila mkhulu enjani? Awu, sibonge siyaphila. Ngiyabingelela lonke abukho ku-TikTok naku-Kaizen TV. Makhosi. Usunjani umkhuhlane mgcini? Ubangibamba ngike ngathola kancane. Ukuhamba iphophoma mase zifikile iy'ngane kufanele ngisebenze. So ngingathulela phansi amasonto amathathu. Hhayi bengigula kakhulu. Hhayi isiminingi-ke imibuzo le esenginayo Nkosi yami engiyibuza ney'ngane zedlozi. Ngizocela mkhulu ukuthi nje ungibekezelele ngoba nje ithe ukuba kuningi kwesinye isikhathi. Mkhulu yazi ngizobuza imibuzo wami wokuqala mkhulu ngizobuzela mina. Ngifuna nami ngibuzele abanye ngizibuzele mina mkhulu. Ukuthi ngifunde uSamu 1:19 uvesi 1:30. Kwakungani mkhulu ngoba ngiyakhumbula usho njalo nje hhayi vele nje busagula. Oh ya. Ngiyakhumbula no kade ngigula and the time aduza kumina uba naleya nkinga. Vele ngihlala nami ekhaya kodwa wathi ufika ngakwazi ukuthi ngihlole. So ngoba ngiyakwazi umuntu odonsayo nawe ngami naye awufunde uSamu 1:19 verse 30. Lawo maSams la mahubo mawafunda athi the entrance of God or the entrance of the word of God brings light. Now for understand uma khona i-entrance of the word of God kukhona ne-exit of the word of God. Yini esisibanga i-exit? Bangichaza kahle le. I-entrance ukungena kokukhanya ngokumoya nokwegama noma ilizwi laNkulunkulu. Ilizwi laNkulunkulu letha ukukhanya. So njengoba kuthiwa the entrance of the word of God brings light. Ukungena kwelizwi laNkulunkulu kuletha ukukhanya. Okuchaza ukuphuma kwelizwi laNkulunkulu kuletha ubumnyama. So yini ukukhanya? Ukukhanya is illumination. Ukukhanya ukuthola ukuqonda kuletha clarity. Now abantu abangenayo ingelosi nabangakholwa uNkulunkulu baneyabo i-definition yokukhanya engeke ngisho. Kodwa wazi thina nje bakhona i-entrance yokungena kwelizwi laNkulunkulu. Njengoba iBhayibheli the entrance of the word of God i-conditional statement. Mabethi the entrance. Okuchaza ne ilizwi laNkulunkulu lihlale nawe 24/7. Kodwa bathi ukungena kwezwi laNkulunkulu kuletha ukukhanya. So kukhona ne-exit yelizwi laNkulunkulu nokukhanya kuphuma kuwena. Yini ebanga le-exit? Isikhathi esiningi ucansi. Once wawumuntu othanda ukumbatha njalo yonke into, first of all, ucansi pulls things down. I-sex idonsa everything down because what a man has, a man gives. So mina mangine darkness kimi, umbuze how deep is that darkness? And mawufuna uzombatha nami ngina lobumnyama. Sekhona i-exit yani yelizwi nokukhanya kwaNkulunkulu. Abantu abaningi understand ukuthi ukukhanya. Khuluma mina ngale globe le. Ukukhanya njengoba ngishithe ne ugwema ukuthi ungadideki. Izathu esibanga ukuthi uhambe e-college ukhokha imali eningi uthi uyafika kwi-course awusafuni usuyaphuma kuyona ingoba bengekho lokukhanya okudingakalayo. Yingakho manje usuyaphuma kuleyo course within 2 months. Uphinde enye uzasayifuni khona ukudideka. I-entrance of the word of God brings light and it causes ungakhona confusion. And once kwangena i-entrance yezwi laNkulunkulu, you can never be in darkness. Because what is darkness? Darkness is confusion. Darkness ukudideka. So anybody on the emhlabeni who does not have the word of God is because it has not entered. Bayasho bathi the entrance, meaning it's not with you. Yes, the Bible is saying ye are the light of the world. Iyasho ukuthi you are the ukukhanya komhlaba. But before lokhu kuthinteke, fayingene izwi. There's an entrance of the word of God. And ukungena kwizwi for umuntu uzwana nani neBhayibheli. Yaqala-ke inkinga. Umoya wakini noma usathane wakini uzoqala ukutshela ukuthi cha iBhayibheli ibhalwe umuntu ibhalwe indiya. Get up. Angithi wena unefoni inemanual, unemoto inemanual, une-TV inemanual, une-fridge linemanual. I-manual yomuntu emhlabeni iBhayibheli. Akubalekile ukuthi libhalwe ubani ngoba ne-manual yefoni ibhala ngesiChina ukuba lithi iyasebenza yini. And it works for me baby. It works kakhulu. So what I'm trying to say is ungena kwelizwi laNkulunkulu lethu ukukhanya. Ngangifuna ube khona ukukhanya kule nkinga obhekene nazo and bayithola indaba.
Yeah. So the reason ungakwazi ukufunda iBhayibheli is lack of prayer, awuthandazi. And the reason you don't pray is because you like to play. And if you like to play, you become a prey to izitha zakho, because every hour has its own power and its own CEO, which means ukhumbule is 24 hours. I'm standing for the 24 elders and the 24 tribes of Israel. And njengoba khona 24 elders and 24 tribes of Israel, there's an elder, umuntu omdala, onake impilo yakho every hour. There's also a demon fighting you every hour. The fighter every hour has its own power. You understand? And they say there are powers and principalities now. There are arrows that fly by day. There are arrows that fly by night. While uhleli udongobele, ungakhuleki, that's the reason why you can't read Bible. And without reading Bible, there can never be the entrance of the word of God. Ngiyakuzwa mkhulu. Yathi baphendulekile abanawo lo mbuzo uma befunda iBhayibheli ukuthi kungani libalulekile kangaka. Usizoba nabele sabonga mkhulu. Ngifuna ukwazi nokuthi Angizwanga kuphela phansi Dosi. ngithi siyabonga kakhulu mkhulu ngokusicacisela. Ngiyacabanga ukuthi nabanye abantwana bethu sebenawo lo mbuzo lokuthi uma ufunda iBhayibheli usuke ulifundelani, ufuna ukwenzani ngalo. Baphendulekile namhlanje ukuthi libaluleke ngani empilweni njengoba usushilo ukuthi liyimanual. Imanual hlehle. Ngizodlulela komunye umbuzo mkhulu ukuthi sizokwazi ukuthi sikhave yonke mkhulu. Ngifuna ukwazi ukuthi ungifundise Dlozini uthe iminwe inama-meanings wakhona. Ngifuna ukwazi ukuthi uchaza ukuthini mawuthi iminwe inama-meanings wakhona ukuze nabantwana abanye beDlozi bazi ukuthi lezi zandla lezi sinazo iminwe yethu iqondeni kahle kahle. Wasukhuluma nangobuso. Ngifisa nje ukuthi unabe nje kuleyo ndawo. Alright. Iminwe le enibhekayo. Lemthatha iminwe imele ubaba, indodana, umoya ongcwele, Father, the Son, the Holy Spirit, Holy Trinity. Njengoba unomzimba, unegazi, unomqondo, which is the soul, there's three. Lona umuntu umele general overseer, umele general overseer, which is go, lo khomba kanje umuntu. Omele idlozi lomjodi. 5 umele the head of help. The time Peter ayethi Jesu ngifuna ukulandela ungene emanzini ngibona hamba phezulu kwamanzi, wathi woza. Mefike ejuleni ophakamizi wakhipha lesandla lesi uzazi ukuthi umbambe. It's the hand of help, number 5. U6 umele usuku umuntu adalwa ngalo, the number of a man. Lo 6 lo masubecela omunye u6 second 666. Lo 666 u6 oqala is the number of a man. Labo 6 abawu2 umele the 66 books aseBhayibhelini. iBhayibheli linamabhuku awu66. So lo 666 akuyona number yaSathane kodwa yinto ezonda uSathane. Uzonda wena azonde nalo 66 books oseBhayibhelini. U7 umele the number of perfection. U8 lo umele new beginning. U9 umele the month of what? Pregnancy. That's why uMama ekhulela u9 months. That's why we have 9 planets. That's why we got the 9 gifts of the Holy Spirit. Angifuni ukuthi u10 umele the hand of receiving, yokukhangeza, of welcoming. Ingakho ngo2010 it's actually welcome la. Most of the time it is 10, and 10 is the best number anyway in soccer. You understand? So it's not only imino phela, it goes to iy'nwele zimele ihlathi. Amathamba mele lamathamba akamele the stones amatshe phansi. Isikhumba simele umhlabathi. Lamehlo lawo ingwemabalabala la. Imele clear skies. Leba khuluma ngeBhayibheli ukubona malithi see iBhayibheli before you go. Umjulu wakho unosawoti, inyembezi zinosawoti, umchamo unosawoti. Kodwa ukho usawoti emlomeni. Ngoba la kukhona ukuphila nokufa, umfula lo. It's the only place without salt. Because hlala ingilosi la. That's why uJesu wapi emfuleni. Uyamdidana noma ngayesikhuthunye, awusavashe emfuleni ngoluphuphulwane. Kodwa mangikhumbula olwandle, uJesu wahamba phezulu kwalo ulwandle ekhombisa idominion. uMoses kwafanele ivule ulwandle adlule kulona ngoba ingane yaNkulunkulu ayifanele ingene ulwandle. Angiphinde lelo. Ingane yaNkulunkulu ayifanele ingene ulwandle. uMoses kwafanele ivule ulwandle ukuthi adlule kulona. uJesu wahamba phezulu kwalo ekhombisa amandla ukuthi unedominion phezu kwelimoyela. uJona bamphonsa esikebheni waqhamuka umkhongo, uJehova thumela umkhongo wamgwinya umkhwifela phansi ngoba ngaphandle ngoba ingane yaNkulunkulu afanele ingene ulwandle. Mona isidalwa solwandle sivela asisho every time ukuthi ngena phakathi ngoba khona ama-powers nama-principal. Ulwandle is arrogant water, violent water, foamy water. Angifuni ukuya kude ngizachaza ngemini.
Babe ngichaza sene umzimba womuntu ume kanjani. Yebo mkhulu. Makhosi. Bengifisa ukuthi ungichazele nangobuso mkhulu. Angizwa? Bengifisa ukuthi uchaze nangobuso. Ubuso. Lithi iBhayibheli, darkness falls upon the face of the deep. Ubumnyama buwa phezulu kobuso bokujula. So noma inejulile igolide, idiamond lisemnyameni. Wena ngokujulile wahlala emathe emnyameni. Kwakhona ubuso lapha ya. Listen, everything emhlabeni has at least 4 faces. Angiyiphinde indaba. Noma yini ebona emhlabeni inobuso elise 4. If not 4 it's more. Even elitshe ulibuka ngoba lelo litshe linobuso obuthize. Lelo litshe khona kwenye indawo abebiza khona ngelinye igama. ENigeria ngeke uhamba ukhahle litshe khona. Awukwazi ukuthi ukhahle litshe lapha ngoba litshe laphila. Ungakhahlela ube nenkinga ushaye istroke kahle phansi. Ziyaphila lezi zinto. Lithi iBhayibheli, I'll show you great and mighty things which thou knowest not. Mate, I'll show you great and mighty things. Anything that's greater than you, if you don't live up to this level, to crush you. That's why it doesn't shine more. Because it's higher than you and you are not living up to the standard. So when you speak about face, God says your countenance can draw me nearer or pull me away. Countenance is face. There are people that, every to a name, baqhamuke amantombazane ayidudla angabuke kabi angisho ukuthi idudla zembi ngezumzekelo because kuyafundisa qhamuke idudla bathi asikhokhe qhamuke intombazane enhle bathi ayingena wena mahhala. Face is important. The face you bear is not for you to enjoy with men. It's for that face to bypass. It's a passport. So the face you bear is important. But I'm speaking about spiritual face. There are beautiful people there are beautiful people now. Because you've carried a face, because upon the face of the deep, in darkness there's a face. Now the question is, which face are we talking about? Spiritual mask, spiritual tears. Now that face needs to be removed. And I've said this in class, and face is important. There are people who like you because you look pretty. There are things you get because you look pretty, not because you deserve it. The power of face. Yo, azowajola ngempela ujulile kakhulu mkhulu. Yeah, ngiyathemba ukuthi niphendulekile abantwana bedlozi. Ngizobuza futhi ukuthi bengizobuza ngokuthi uthe Jesus teaches patience. Yeah. Ngifuna ukuthi uchaze kahle ukuthi uchaza ukuthini mawuthi Jesus teaches patience. Yeah, uJesu Nkosi yami kanzedlozi usifundisa isineke. Umkhulu uthatha lo. Qala la ukuthi nekuyokusho ufunda iBhayibheli. Ayifiki uJesu usifundisa isineke. Mawukhumbula eBhayibhelini in the book of Revelations. Bakhuluma bathi ingilosi ezu7 zasiphethe ama trumpets impombe u7. Ingilosi ezu7 ziphethe ama trumpets awu7. Bavula ama 7 seals. Mabevula ama 7 seals. Kwathula ezulwini wanokuthula for 30 minutes. Lo 30 minutes okuthula ezulwini yilo iminutes lilodwa ngiphinde lento. Iminutes lilodwa limele 1 year. Kulo 30 minutes. That's why uJesu waqala ukuhlahluba nokuhlola age 30. His whole life akumkhumisana baba wakhe kwakuthula engezulusi ephila ngokwakhe iGreek edayisa iGreek. So makhona ukuthula enjabule emalini yakho musukhala linda. Makhona ukuthula kwibhizinisi yakho musukhala linda. Wait upon the Lord. Ubhaliswa wait upon the Lord. For you do not know the plans I have for you. Uthi awuyazi imicabango engiphathele yona wena. Linda mina. So the 7th seal yavula kwaba nesilence ezulwini for 30 years, for 30 minutes, and each minute is for wait, it stands for 1 year. That's why uJesu waqala ukuhlahluba nokubhula noma ukukhuluma nobaba wakhe noma uyathola ingilosi at age 30. Makhosi. Yeah, ujulile makhosi. Makhosi. Ngicela ukubuza ngemkhulu ukuthi uchaza ukuthini ngizwile kule video yakho uchaza ukuthi uJesus is Joseph. Ngifuna ukuthi uchaze kuleyo ndawo lokuthi kuza kanjani ukuthi uJesus abe uJoseph wesibili. Okay, mangithi uJoseph ngithinda uJoseph Arimatheas. uJesu uJoseph wesibili ngoba uJoseph obhuti bakhe bamthatha bamfaka phi emgodini. NoJesu naye wathathwa bamfaka emgodini sebengcwaba. uJoseph wathathwa wadayiswa njengeslave
edayiswe Egypt. NoJesu at the age of 1 year kwafanele abaleke esuka eNazareth ebalekela uHerod. Why Egypt? UJoseph at age 17 waphupha izinkanyezi eziwu-11. Noma ngithini u-11 fawukhumbula ukuthi uJesu wayenabalandeli abawu-12. Wadayisa uJudas Iscariot kwasala 11. Lo 11 lo uJoseph ena-17. Uyangizwa? Uma ngithini ukuthi uJesu unabalandeli abawu-12. Mobile ama-letters of the alphabet awu-12. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L. U-L number 12. L mele the Lion of Judah, the Lamb who is Scab of Judah. So it stands for L. Okay? Well, lay down lazy A with lion and the lamb. That's why about 12. Now, Kumulu Joseph at age 17, if Papa Nalo, La Fezera at age 30. When Christ Jesus started the ministry at age 30, when Jesus told you about Jordan, Baba gets into the name at age 30, can't deny Joseph was finding a slave in Egypt at age 30. Why governor? What sense of Hamas of party Egypt? Realize Ukumbutu Joseph were indoda enemajazi anemali eminingi, a coat of many colors. No, Jesus was a man of coat of many colors. UJoseph bamdayisa eswemfaka emgodini edayisa ubhulibakhe with 30 pieces of silver. UJudas Iscariot omunye wabalandeli baJesu wamdayisa for 30 pieces of silver. Uyangizwa ngiyabona? UJoseph bangena ejele. No, Jesus bamthatha bamfaka ejele. So uJesu the second Joseph wesephila impilo yomuntu akhombise nami ngisenyameni. Yingakho uyena umuntu azothi asikhulumele nobaba wakhe noma nomoya ongcwele ngaye ngaphila njengomuntu. Yeah, usho ukuthi ngamanye amazwi lento le ichaza ukuthi kungani abantwana bedlozi benamadlozi ngaphakathi kubona bebuya sekuthiwa wayephila ngaphambilini usebuye kwesibili manje. Yingakho phela ukuzala komuntu ukubuya kwedlozi. Omunye uzithwele ingane iyahamba ifana njengomkhulubani. Wazi wadelela ufana njengogogubani. Wazi waphuza wazamkhumbuza umkhulubani. Ubuya kwesitali. Yeah. Yingakho umuntu ebaleka nje umsamo. Makhosi. Hey, cool. Ya mkhulu ngizobuza ngamakhosi ke sijule kule ndaba le yamakhosi njengoba ngibuze lo mbuzo ukuthi kusho ukuthi umuntu ke meke buya kungenxa ukuthi noJesu naye wakwazi ukuthi abe u-second Joseph nokuthi nomuntu emhlabeni uyakwazi ukuthi ephinde futhi ebephilile impilo yaqala ukuze akwazi ukuthi akhulume nendlovu. Manje ngizobuza mkhulu ukuthi yini amakhosi abuyaphi futhi nokuthi izibongo zihlangana kanjani namakhosi nomuntu. Alright, masinda amakhosi. Abantu abaningi abambethwe yilo moya wamakhosi awuvinjula. Abaninto asuyawehlukile. Yebo bebathi awathwasa amakhosi, kodwa nento asehlukile engahlangene nalo abakwenzayo. Amakhosi chaza une DNA ulinke nabo ngebloodline. Lobukhosi basekhaya abantu bephila ngebloodline ngoba umuntu nedlozi lamakhosi uyaqala ziphuphela athole inkulumo abantu abadala ababona amanzi khoma nogogo nomkhulu beziveza. And unomkhuba ukuthi noma uyamsiza uzokudlalela mase ehamba athi get up uzozizela mina. Unemoya enokuthi abe ne-self initiation isikhathi esiningi. Leyo self initiation ihambe ibe nokunqamula juqu. La kufika khona isidingo isandla somuntu. Ukhumbula ukuthi uJesu naye wazi le self initiation egijima entabeni nakwindawo. Kodwa kwathi kufika emanzini wesedinga uJohn the Baptist. Amakhosi chaza unamakhosi olike nawo bloodline ngokwenyama. Masuba namakhosi okuyindlondlo nenkosazana nazonke lezidalwa ezinamadeva okuthiwa yinyama amadragon asemanzini unemimoya. Umuntu onamakhosi umuntu onobukhosi begazi. Yingakho nomthetho ofuna uzenzela ube nekani futhi ungathembi lutho. Umuntu onamakhosi khona intwaso yamakhosi engafana nentwaso le. Yebo bona amakhosi azoqala azenzele wona. Azenze mase kufika la khona udinga khona umuntu lo muntu ozokusiza naye ukuthi umuntu ozobe namakhosi. Kodwa usuke une direct bloodline yasekhaya ebukhosini. Mawubheka izibongo zami mina nguSikhakhane, right? Osikhakhane kuthiwa wena wangena isikhuluma nisivuthi khona sivuthi. Uyabona ukuthi nene ubunyanga lapha. Wena waxoshwa inkomo zekhethelo ngoba senza kakhona. Usenza kakhona baba ashaka ukuthi kukhona izimbi phakathi kwenkosi ebili. Uyangizwa? Wena nyoka yachaya emthini ngenanyawo. Lo nyoka yachaya emthini ngenanyawo umuntu umuthi. Uyezwa? Mayichaya emthini ile ndlovu silande emanzini sigene zibe siphuma nenyoka zethu. Ubukhosi lobamanzi nobukhosi begazi. Makhosi. Yeah.
waze wajula mkhulu. Ngizocela-ke ukuthi ube usuyachaza i-process yentwaso uma kuthi kuvumelekile ukuthi ungabachazela abalandeli ukuthi i-process yentwaso injani hle hle. Mawuzothwasa, ukuthwasa simply means uthatha ijazi le-graduation uyaligqoka lokhokho nomkhulu bakho. Kanjani? Ubeka imbuzi la emhlane noma ubekwa imbuzi emhlane. Njengalaba ababeka isikabhu emhlane uma bethwala. Wena ubeka imbuzi emhlane efanele ihlatshelwe emhlane. Ngiyathi imemeza le mbuzi ngale kuvuleka yonke into yakho. Lelo gazi fanele lidikile emahlombe ngoba uthweswa amandla. Why fanele ihlale emhlane imbuzi? Ngoba igazi ze-spirit and idlozi ze-spirit uyali-unite nawe. Yebo i-DNA ikuwena but khona imimoya yasekhaya okufanele uhlanganise nayo ney'ndlondlo uma siyazithwasela engathi uya-graduate. Uyangizwa? Uma bekhuluma belapha emanzini basuke bekhuluma la through i-DNA. Khumbula igazi labo noma sebeshonile liyaphila la kuwena in silence. Uma khona okuqalekisiwe lekhaya wena uphila izokuhlupha lento leyo. So uma uthwasa by right ukubekwa imbuzi emhlane. Lapho usuke ubeka imbuzi emhlane, leyo mbuzi emhlane yabanguni okuyimina nawe abaphili amaVenda amasonga abaZulu abanguni labo. Mase khona amandawo athwasa ngenkukhu awathwasi wona kodwa aphakamisela ngenkukhu isifana ezinyawo ey'mbili. Uma uthwasa vele fanele ibe khona phansi inkukhu. Kodwa ekuthwaseni ube careful khona abantu abathwasa bayiphuza bayiphalaza. Kanti umuthi wawucushiwe ogogo baliphuza bayiphalaza ugogo bashona. Uthi aliphuza liphalaza wena ushona. Fanele divide lo mkhokha kulande lowo muntu. Ingakho ngithe umuntu namakhosi unabantu abadinga ukuthi balandwe somewhere. Ayikho into ezodlulisa esigodlweni. So ukuthwasa ubeka imbuzi emhlane. Kodwa kuhlukile ukuthwasa kunomuntu. Omunye fanele baligcobe nje igazi. Omunye afanele aliphuze liphalaza. Omunye udinga inyongo kuphela. Sekuba ukuthi nimphethe kanjani. Okay mkhulu, ngiyakuzwa-ke nge-process yentwaso. Kulaba bona abazikhulisayo edlozini laba bathi benza i-self initiation. Kuza kanjani ukuthi umuntu azenzele i-self initiation like into ekhona leyo kuza kanjani? Ya into ekhona ifuthi ijulile ngoba lapho idlozi suke liyibambile enganeni yalo liyifundisa ukuthi wena umbethe. Wena unabantu abadala. Hamba emanzini, hamba entabeni. Kodwa lelo dlozi suke lizokuhambisa kumuntu onjengawe kodwa usekhulile ozokukhulisa ngokuhamba kwesikhathi. And into ebuhlungu ey'ngane zamakhosi aziphumi phupha kuloyo muntu. Ziyadonseleka kuloyo muntu. Kodwa ngoba iy'ngane zamakhosi inkosi ihlala yodwa esituleni zibuye zibe nenkani. Athi umuntu ozangikusiza athi ngizoza. Mase yedwa athi angifuni. Yilo mqhele lemkhosi libaphethe. Kodwa uzomdinga umuntu ekugcineni. Ngoba noJesu wamdinga uJohn the Baptist emanzini. Ngoba uma uye emanzini uyongena wedwa kuvuka umoya lapha. Uzokwenza njani? Uma uye emanzini lapha tuhamba ukhangeza kuphuma iy'khathi ey'mbili lapha. Eyodwa kufanele uyishaye eyodwa uyigaqa uzokwenza kanjani uyingenisa kanjani. Kwesinye isikhathi most of the time inyoni iphuma lapha iwumoya. Kodwa bekwenzeka iphuma ngempela. Ngiyazi mina. Ngibe nengane la yathi ukhangeza isidala. Bachila izinto athi ngempela. Bafa ihlehla manje gxuma enkulu ngalezi mangaliso. So ngane zedlozi ngiyakhuleka kunina. Ngiyabonga ukuthi niningi unkulu isikhathi. Ngiyazi kuningi imibuzo. Angaphili kahle. Ngisasenayo ngempela imibuzo omkhulu kodwa makuthi awungangibona. Ngakunikeza wona omkhulu. Omunye ukuthi mkhulu kahle kahle sengifisa ukubuza ngoba ukhuluma ngentwaso intwaso ukuthi ihamba kanjani uwamisa ngamalini amagobongo. Amagobongo mangawamisa nje imoya yonke ihlangene wonke amagobongo ngoba unemoya eminingi. Ukhumbule ukuthi omkhulu bakho nogogo omkhulu bakho bengathandani nogogo bawuhlanga olulodwa. Ubethanda namapili amaVenda amaTsonga inhlanga ey'ningi. So ukuhamba lelithi umhlaba uhlangene kuhlanganisela nje ukuhamba lamakhosi lonke ngizokwenza lona libu 12,000 linani laphakathi nomndiki wamanzi wentaba umgede yonke into unono wentaba wamanzi isithunywa sentaba samanzi somgede umndawo wangaphandle koMaputo noZimbabwe liningi imimoya yonke ihlangene libu 12,000 rand. Uma ufuna ukulenza one by one ukuhamba lelodwa ku-6,000 ngikwenzelani lesi lokho yingokusukusana ukudlala. Mali lilodwa ukuhamba lizobe 6,000 rand noma iliphi ufuna ukulenza. Kodwa uma ufuna ngihlanganise likhamba ngendlela imoya yakho ime ngayo kubu 12,000 rand. Intwaso yamkhulu masuza kuyena ibu 18,000 kuyadipenda yahlukile ibu 16,000 kuyadipenda ukuthi ume kanjani. Uma kuthiwa amakhosi athwasa ngendlela
abantu abanengoma bathusa ngey'ndlela nethunya uma siziya emanzini sesiphakamisa lethunya kube yindlela kodwa ukuhamba umkhulu lenza ngo-6,000 elilodwa kwamanje ukuhlanganisela yonke imali yakho uthi ngalo kuhlupha kube u-12,000 and into yasemkhulu iqala ku-18,000 sekuhlothi nikume kanjani. Siyabonga kakhulu, ngiyabonga ngesikhathi sakho noma usugula ukuthi usitotshele mkhulu. Ngathemba ukuthi abantwana bedlozi bajabulile ngokudla obaphathele kona ngoba hey hlezi u-pregnant mkhulu. Ngiyathemba ababelethile bayayibona ingane inhle bayayithanda futhi. Sibonga kakhulu Makhosi amakhulu ngalezo dlozi. Nisukume ey'ntweni zamoya ngoba angikhumbuli kukhona umuntu ophila impilo e-right engabalungiselanga abantu bakubo. Ngelinye ilanga sokhuluma kuwukuthi kungani uzobe umuntu ongumakhosi. Isiphi isizathu esingaphezu kokuthi kufanele bakunike imali noma uhlole wena? Why kubalulekile ukuthi ubasize? Makhosi amakhulu. Siyabonga.